Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo njengokuba kunxusa uNkulunkulu wethu osemazulwini ukuba nithathe amabhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cellphone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo nathi ukube ngabe lokhu okuzwayo ushunyayezwa khona ufundiswa khona kuyafakazelwa yini izwi lenkosi uJesu Kristu ngokwemfihlakalo yemibhalo. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusherisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi lapho nihlanganyela nefakazelana enhlanganyelweni yenu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuthi uNkulunkulu yena yedwa odale izulu nomhlaba engasizwa umuntu ngaphandle kwakhe kuphela, ukuba wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ngokwemibhalo engcwele izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sharisha ilink nabo bonke abantu obaziyo uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivale amehlo, sibonge uBaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Umbuso wakho mawufike emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu Nkosi uJesu, wena njengenkosi nomsindisi, wena onikele umzimba wakho ukuba ushaye uhlushwe ngenxa yezono zethu, ukuba thina sithole umbuso sibe izindlalifa zezulu. Siyakhuleka uNkulunkulu namandla, siyawubopha, siyawuphuza, siyawuqalekisa umoya wesitha uSathane, umoya wongalaleli nomoya wempakamo. Sithi mayenziwe intando yakho ezimpilweni zethu Nkosi uJesu Kristu. Siyanikela imizimba yethu ukuba ilalele izwi lakho, size siphunyeleliswe, size sigcweliswe ngezwi lakho elinamandla, wena oyinhloko yomzimba, amalunga nomzimba namkantsho ebanjwe nguwe Nkosi uJesu Kristu, wena wedwa oyinkosi nomsindisi. Siyacela uNkulunkulu namandla, sithulisa yonke imimoya eyisiphazamiso, izwi lakho lisazokhulunywa nguwe Moya Engcwele njengokusho kwakho nengokufisa kwakho uNkulunkulu wethu osemazulwini egameni elihle lenkosi uJesu. Thatha udumo nenkazimulo, wena wedwa obongekayo, kube udumo nenkazimulo manje naphakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, uMoya Engcwele ekhazimulisa isibani sezwe uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu umnimandla wonke. Silokhu sithula bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni likaJesu Kristu. Amen.
lapho sikubiza khona sithi thatha iBhayibheli lakho uhlale phansi bese ulalele. Sizobe sesikubizela izincwadi sifakazele izwi ngokushumayela kwethu singazikhulumela ukuhlakanipha kwethu ngokuba sifuna ukuveza ukuthi ngabe lo hlezi khona ngabe uhleli ebandleni likaJesu noma ebandleni likamfundisi wami. Nina abafundisi babo enibabusayo nenibaholayo ngezimfundiso zenu zamanga nokukhohlakala sizonembula bonke lokukhohlakala lokhu naloshevu wenu ufunza abantu nibafunza egameni lokuthi nina nithi nithunyiwe kepha niletha izimfundiso ezidukisayo. Uma ukuthi uyakholwa kuJesu, glory to God, wena uzothatha iBhayibheli lakho ulivule. Kepha uma ungakholwa kuJesu ukholwa egameni lebandla lakho noma kumfundisi wakho, ungowamfundisi wakho futhi ungowebandla lakho. Asinandaba namagama amabandla, asinandaba nokuthi lingakanani. Sinendaba nencwadi engcwele. Ukuba sinikwe yona ukuba le ncwadi le masipheleliswe kuyo ngayo yona kuphela. Uqinisa lapha ngemuva bengigcinile. Ngakho-ke yilona lowo uthi uJesu ke lapha kwincwadi yaJohane uhlale phansi ngokushesha bese umvele uJohane 7 lapho khona umfule kuverse 37 bese umtshela lalela uma uza ekungcweleni awukholelwa umhlengi. Uma uza ekungcweleni wena ngokuba inhliziyo yakhe ivumile. Ungathi ke uze ngoba nakwenzela mina ifavor. Angiwadinga ama-favor abantu beza bezogcwalisa izihlalo nabantu abeza bezohlala noma bethi bafuna ukubonakala ukuthi ke baya esontweni mabethanda noma uye esontweni ngoba naku ebona abanye beye. Kuza uthi uJesu ke lapha kwincwadi yaJohane sahluko 7 bright kufika verse 37. Come on church. Ngema ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wememeza wathi uma ekhona kukhona omileyo. uJesu azangakhomba abantu ukuthi wena wona woza ngenkani noma ngilandele ngenkani. Uthi ke uma kukhona omileyo. Uma umuntu omileyo umuntu ngenhliziyo yakho langazelele ukulunga. Ebona into le. So uSathane ubeka izilingo eziningi phambi kwabantu naphakathi kwabantu ukuthi abantu ukulunga bakwenyanye. Ingakho beka abantu bazokufaka umoya wenzondo nomoya wokukhohlakala nomoya wobufebe ukuze ke wena ukulunga ubukele kude. Yabo iTV inomoya wobufebe nomoya wenkanuko, umoya wokuthanda izinto. On ifoni yefana nayo kuya ngokuthi usebenzisa kanjani. uSathane akekho kwiTV kepha uyisebenzisa iTV ukuze wena uhlale esonweni nasekutheni ungazi. So uthi umbhalo ke sekukhuluma nawe ngabe usonta kaShembe eMaromini, usonta eBaptist Church, usonta eZion, usonta ePentecostal noma eWesile noma uJayi usonta eAssembly of God. Asina ndaba negama lebandla. Ukuba masishumela izwi uthina yini ekwenza ukuthi asuke uma ukuthi wena ebandleni lakho nifunda lento enifundayo. Uthi umbhalo ke wathi uJesu uma ekhona omileyo. Ekhona lalela awomelwa uJesu ngoba naku ulambele imali. Womela uJesu ngokuba wena ufuna ukuphila phakade. Ngokuba ukukholwa kwethu kusekutheni uJesu weze emhlabeni ngamandla kaNkulunkulu waphila waze wafa. uSathane ezitshela ukuthi usenqobile. Kepha uJesu ngobungcwele bakhe wavuka ethuneni. So lokho kuvuka ethuneni lokho ethembiswe bona ukuba uma siphila sihlale entandweni kaNkulunkulu siyakuyenza intando kaNkulunkulu ngokupheleleyo bese sivuswe ekufeni. Ngosuku lokugcina ngifuna ukuchazela ukuthi njengoba ngimi la akikuthi ayisekezulweni. Mina lithi iBhayibheli usuku nosuku ngiyalungisa. Izilingo uSathane akaphumulile. Kuthiwa ungummangaleli wabazalwane ubalinga ubusuku nemini ebamangalele phambi kaNkulunkulu. So lonke uhlobo lesikhubekiso uSathane angasibeka phambi kwakho ukuze ulahlekelwe ubungcwele bakho ugcine wena so give up noma ulahla ithemba ukuba ukukholwa kwethu kusethembeni. Uma sowulahlekelwe ithemba lokuvuka kwabaphileyo okubafileyo ngesikhathi uJesu ebuya ngaso ke wena ukholo lwakho seliphelile. Uma uze esontweni ngenxa yamanzi neziwasho novaselina ozobathola neqhibi ke uye esihogweni. Hayi ukuthi uzoyizulweni. Uzoya esihogweni ukuba wena uNkulunkulu wakho yini uvaselina iqhibi namanzi abusisiweyo. Kahle ivangeli lithi yilo nalo okholwayo uyakwenza intando kaNkulunkulu. Yenza kube sesindiswa. Yekaphinda kubone ukufa.
Makholwa uma ukholwa ungagoloza kepha uzobona ukuba sowufile emhlabeni soyovuka ngale ethuneni sokuthi uyaqaba uvula amehlo akho wavula esihogweni soqala uthi ke nami bengikholwa kuthiwe kuphi ukholwa kuphi sekumele uzichazele ukuthi pho ufunani esihogweni uma kunokholo yini esihogweni okholwa yini njengokusho kombhalo okholwa yini njengokusho kwembhalo esiswini sakhe kuyakugobhoza imifula yamanzi aphilayo. Ayeke ukuthi kuyogobhoza umzimkhulu khulunywa ukuthi umgcwele ngokuba umgcwele kufana namanzi agobhozayo uyageleza emzimbeni womuntu emzimbeni wakho noma esiswini sakho kuyogobhoza akhulunywa ngesisi sakho lesenyama khulunywa ngokuphila kwakho ukuthi ngokuphila kwakho uyophila uphilo phakade ukuba imini lethwa lithi ke kuyogobhoza imifula enjani yamanzi aphilayo. Amanzi aphilayo abona lawo abona waphuzayo ilamanzi kamoya ukuphila phakade amanzi aphilayo ukuphila so amazwi owanikiwe uma ungakholwa amazwi kaJesu uzokholwa uJesu kepha hayi lo Jesu okholwa ngezwi uba lokholwa uye yilowo wena omaziyo ngabantu mina ngifuna uJesu engimazi ngabantu ngifuna uJesu engimazi ngezwi so mawuzokufundisa ngoJesu ngikhanele phela iBhayibheli ngizwe uJesu ezikhulumela asiyeke ukukhulumela uJesu base kwenzakalani uJesu mele sebebona ukuthi ke akezenzi lesibonakala sabazilindele kwincwadi kaJohane sahluko 6 kusukela kuverse 58 uqale khona lapho bese wehlelayo uzogcina ku64 6:58 odla inyama yami lowo odla inyama yami aphuze igazi lami uhlala kimi nami kuye. uJesu manje uphi manje uJesu uphi uJesu yabuza phela uJesu usezulwini so uJesu besezulwini wakhuphuka nini wakhuphuka kudala sawuphelile 2000 years kepha incwadi ithi ke okholwa yini aphuze igazi lami adle inyama yami ngihlala kuye nami ahlale kimi usho ukuthini uJesu usho ukuthi ke lowo okholwayo kunemfundiso ufana nomuntu odla igazi lami nophuza igazi lami nodla inyama yami ngokuba ukholwa yini usho ukuthini ukudla amazwi akhulunywa uJesu ayisinkwa esivele ezulwini uthi lo uJesu ke mina ngilo sosinkwa esivele ezulwini ngokuba okholwa yini uzodla amazwi ami afaniswe nodle igazi lami ophuze igazi lami wadla ini inyama yami njengalokhu ubaba ngokuba ubaba ophilayo ungithumile nami ngiphila ngobaba. So uma siphila ngobaba siphila ngezi ngokuba uthi umbhalo ke uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu yini ungumoya. So umoya kaNkulunkulu obani wakuJesu. So uJesu ukhuluma amazwi kabani kaNkulunkulu. So amazwi kaNkulunkulu enza uJesu ukuthi ke angazikhulumeli yena noma aziphilele yena. Kepha enze lokhu okufunwa ubaba nini njalo. Yini kwincwadi kaJohane sahluko 8 kusukela kuverse 29 ukuze izobachazela uJesu ukuthi ke isizathu ukuthi mina ubaba abe nami ingokuba mina ngenza okuthandekayo njalo phambi kwakhe. Ngabe nawe wenza yini okuthandekayo njalo phambi kwakhe? Siya understand futhi nokuqonda ukuthi ke sinezilingo nezikhubekiso. Kepha ngabe uma wena ulingwa kwenzeka ulimala endleleni ngabe kufanele uhlale uze ubhibhe izimpethu noma isondo sakho sibhibhe ubomvu na kufanele ufune usizo. Ingakho ke uma wenzeka ungena esonweni ungahlali esonweni ngoba siyanuka. Phuma esonweni funa abazalwane ucela usizo lomkhuleko uhlanze usathane ukhuluma iqiniso ukuthi usathane ukwenza ukuthi wena ucabange kabi ube nenzondo ube namanga wena futhi ucamba amanga ukuze uthole lento efunayo. So uyazisola ngoba lonto leyo noma ngabe uyayidla noma ngabe unayo kepha inhliziyo yakho ayinakho ukuthula ngokuba indlela oyithole ngayo ayimthokozisi uNkulunkulu. Ezolonto leyo unemali ubambe inkunzi unemali ubulela umuntu imali yegazi leyo uneyinkomo ezintshontshiwe lezo uhlala nomfazi womuntu awuyena umfazi wakho loyo understand wena ubhizi ukhipha izisu uNkulunkulu uyakwazi lokho vuma amacala akho
wena uphinde usuyajola manje sona bafana abakubambayo uNkulunkulu uyakwazi lokho ukuthi wena ukangile ngoba leyo nto mina yaziwa so wenza ukukhohlakala anini incwadi ngokuka Johani sahluko 8 verse 29 yes ongithumileyo lobo ngithumileyo unami lobo othume uJesu njengoba nami ngikhuluma izwi njengoba ngikhuluma amazwi akhe so lobo ngithumileyo unami kangishiyanga ngeke aze akushiye wedwa uma uzohlala kuyena uthi ngeke ngakushiye noma ngakulahla ngokuba ngenza njalo okuthandeka ngenza nini njalo okuthandeka kuye so uma uphila impilo efuna uNkulunkulu awenzeli umhlengi awenzeli ugogo wakho awenzeli ubaba wakho nomalume ukholo lwakho ilona liyakukhuphukisa olukwenza ukuthi ufikelele kuNkulunkulu awenzeli ukuthi wenzele umfundisi uma ukholelwa umfundisi uzoyena esihogweni ngoba abakholelwa abafundisi benza izinto ezijabulisa abaningi abafundisi labo mfundisi oshumayela ivangeli ukuze bonke abantu balandele wena uze uphike ugike iqiniso ulenze libe iqiniso elamanga bonke labantu baholele esihogweni uyimpumputhe edonsele ezinye izimpumputhe esihogweni lo ongidlayo naye uyakuphila ngami so lowo odla amazwi lawo yimake emphasisela ukuthi ke lamazwi uthi lowo ongidlayo uthi ngike incwadi eJohane 6 yes 6 qhubeka incwadi kaJohane sahluko 6 yes verse 58 lesi siyisinkwa esehle ezulwini kunjengangalokho okhokho benu badla imana yes bafa osidlayo lesi sinkwa odla lesinkwa lesi uyakuphila phakade odla amazwi kaNkulunkulu okholwa kuJesu ukudla amazwi kaNkulunkulu ukholwa kuJesu lokhu kuumfanekiso nomqondo oyisifenqo okwefihlakele ukuthi ke wena usunoqonda ukwazi ukuthi uma ngikholwa kusho ukuthi lento leyiqonda ukuthi uma ngikholwa lamazwi lawo azongilonda awulondwa umoya oyingcwele ungawazi abantu abaningi banomoya oyingcwele odukile nomoya oyingcwele odukisayo umoya oyingcwele nje bavele bathi into nje vele uyibiza ihlale kuwena no okholwayo emazwini kaJesu aphile ngawo umoya oyingcwele uyakuphila kuyena umoya oyingcwele uphila kulabo abakholwayo emazwini lokho wakukhuluma esinagogeni ufundisa eKapenawumu ngakho ke abaningi kubafundi bakhe bekuzwa lokho bathi lilikhuni lelizwi leli lilikhuni kubani ongalizwa na ubani olizwayo uyalizwa na ngabe uyakholwa kuJesu ngamazwi akhe noma ukholwa kuJesu ngoba naku ufuna imali ngabe uyakholwa kuJesu ngoba naku wena ufuna ukuphila noma ukholwa kuJesu ngoba naku ufuna ingcebo yikuphi lokuzele Jesu ngokuba ebandleni noma enkonzweni masihlangene ilapho khona sihlangene sonke sizokwakhiwa imiphefumulo yethu nesimilo ukuze ke silungiswe akekho zenkonzweni ngoba nake sibona ukuthi ungcono ngomunye la sizolungiswa imiphefumulo yethu nokonakala kwethu esikwenzayo kuzokwambulwa ngokuba uthi uNkulunkulu uyena ubona konke ukufihlakeleyo ngisho kusenhlizweni yakho uyazi ukuthi wena unonya unenzondo uyahleba unomona uyakwazi lokho uNkulunkulu futhi ngeke aze akuyeke ngoba ukuthi hayi angizange ngikwenze kepha kwakusenhlizweni yakho inhliziyo yakho mengcolile uthi njengokugcwala kwenhliziyo kanjalo nesenzo somuntu ngokuba yini inhliziyo iveza wena uqobo lakho ngoba ifana nesibuko aneka yebo uJesu azi phakathi kwakhe uJesu uhlezi enokwazi azange aze abuze uthi ke azi phakathi kwabo ukuthi abafundi bakhe bayakhonona ukuthi abantu abamlandelayo uJesu namanje yabona ngikhuluma nawe namanje nje abantu abalandela uJesu bayacomplain abanakho ukuthula wathi lokhu kuyaniqanula na uma nibona indodana yomuntu yini eyenza abantu bayakholwa bacasuke yini eyenza abantu bayakholwa bayacasuka mase kukhuluma iqiniso ingokuba abantu balandela abafundisi abafuna ukuthi babatshele izinto abathanda ukuzizwa bafakazela incwadi eyakhulunywa umpostoli
Paulo kuTimotheo sahluko 4 kwincwadi yesibili sahluko incwadi yesibili sahluko 4 kusukela kuverse 1 efakazela ukuthi abantu liyabacika iqiniso baze bafuna ukushaya shortcut ngoba bafuna izindlela ezisheshayo ezizokwenza ukuthi babonakale sengathi bangamakholo. Incwadi yesibili kuTimotheo isahluko sesine verse 1. Yes. Ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu noKristu Jesu. Nokuthule ngoba abantu bazizwa kanjani useqinisile umpostoli ukuthi ke phambi kwaKristu Jesu uyakwahlulela yena uyakwahlulela abaphilayo nabafileyo nangokubonakala kwakhe nombuso abakhulu kunaye sezokwahlulela bonke abantu. Ngithi uthini ke shumayela izwi ingakho ngakhetha ubuso bamuntu ingakho ngenandaba shumayela lithi iBhayibheli angishumayela izwi uqinisa akushiwonga ukuthi angishumayela uShambe akushiwonga ukuthi angishumayela uMaria akushiwonga ukuthi angishumayele uMahanyane akushiwonga ukuthi angishumayele uJohane uMbhaphatisi ngishumayela ulizwi owayethume bonke abaprofethi nabapostoli uqinisa ngihlale kulona noma kuyisikhathi noma ngabe kuthiwa isikhathi noma kungesikhathi noma ngabe kusona isikhathi sola ngisole so uma wena uqamba amanga ngizokusola ngithi wena ukhuluma amanga ngiphinde futhi ngenzeni ngiphinde ngikhuze baphuma endleleni ngithi maye basoba usuyaphuma endleleni uyale ngakho konke bese sawusendleleni bese ngiyala ukuthi ke ngakho konke ukuthi ngihlale la kulolu kholo lwami ngingadudluki noma ngabe sebethina abantu ngokubekezela nokufundisa ukuthi ngifundise ngokuba ke kuyakuba khona isikhathi akusashiwo ukuthi lesoba sesikhathini manje kusho mina sesikhathini manje lapho abangayikuvuma abantu abasalifuni iqiniso isifundiso esiphilileyo abayifuni imfundiso ephilileyo kepha ngezinkaluko zabantu ezigcwele ezinhliziyweni zabo bayakuzikuthela abafundisi. Ingakho kuvulwa amaqembu amabandla engathi ipolitiki noma ke ibhola engathi idlalelwa iligi. Amaqembu ngamaqembu amabandla abantu abalifuni iBhayibheli uthi ke umuntu mawuthi ke uyakholwa noma uthi uyafundisa athi ukuliphi ibandla Why emaningi amabandla awunike incwadi yokuqala seKorinte esahluko incwadi yokuqala seKorinte esahluko 1 noma sahluko 1 noma sahluko 3 right sahluko 1 kusukela ku verse 3 lo ncwadi yoba ithi ke kusahluko nginike kusukela ku verse 9 kusukela ku verse 9 ufuna ukubheka uthi ke ngoba kufanele sibe ngamaqembu na likuphi lapho khona iBhayibheli lisho njalo. Incwadi yokuqala kwaseKorinte isahluko sokuqala. Yes. Uthembekile uNkulunkulu. Okungaye nabizele. Ngenxa yakhe sibizelwe. Ekuhlanganyeleni nendodana yakhe. Sihlanganyela nobani? Nendodana yakhe. Sihlanganyela nendodana yakhe. uJesu Kristu. Inkosi yethu. Inkosi yobani? Inkosi yethu. Wena inkosi yakho uMaria. Noma inkosi yakho uJoseph. Noma inkosi yakho uJohane uMbhaphatisi noma umpostoli Paulo uyazikhethela eBhayibhelini ukuthi ufuna ukulandela abantu. Lithi ke bonke babizwe linye bakhuluma into abayithathe kuNkulunkulu. Wena bese uzikhethela wena ukuthi wena awusafuni ukuba sezwini, sofuna ukwakha imfundiso yakho ehambisana nalokho okufunwa abantu. Wena ke uyisikhohlakali noma wena sokhetheke ukuthi wena ube umfundisi ube uNkulunkulu wabo ubanika amanzi abusiso wena ngokusathana uthathe esihogweni. Yebo ngiyanincenga bazalwane ngegama lenkosi yethu. Ngiyanincenga bazalwane ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Bani inkosi yethu uJesu Kristu. Uma ngeyona inkosi yakho uJesu Kristu uyohlezi wenza into ephambene nentando yakhe khona uzibiza ngomntwana kaNkulunkulu. Ngenxa yokuthi intando kaJesu ayenzeke empilweni yakho, ngenxa yokuthi wena uyanqaba ukuthi usathane la kwena ubusa ngamalengiso ukuba bekuphasa bezokuphasa ngo-distinction usathane enhlizweni yakho. Ngegama lenkosi yethu uJesu. Yanincenga bazalwane ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ukuba nikhulume. Masikhulume izwi linye. Nani lizwi? Nonke. Masikhulume izwi linye sonke. Kungabikho ukwahlukana phakathi. Kungabikho nini? Ukwahlukana. So why wena uthi ke wena usonto ebaRomini?
Why don't you have Sunday Apostle? Why to Sunday Pentecostal? Why to Sunday Zion? Why sing heavenly zwini? Uma sensi wa zwini so yakala ukuthi hayi phela evangelini lamasu ibandla lakho lelo no Satan. Ukuba ke into Satan siba munye ilezo la eBhayibhelini. Uma siphikisana ngemibono iBhayibheli yesibuyise endleleni isifake kulayini. Abantu babaleka ngeBhayibheli ngoba yini ke bafuna ukuthi baqhubeke benze izono zabo ngenxa yabafundisi namabandla. Masibonise linye. Hallelujah. Kungabikho kwahlukana. Akuphele ukuba waqembu ngabe likhona iBhayibheli elithi ke masihlukane phakathi ndawo. Kungabikho ukwahlukana phakathi kwethu. Angifuneki ukuba ngaphansi kwenhlangano yabantu, ngifuna ukuba semzimbeni kaKristu. Iyodwa futhi into elifaka emzimbeni kaKristu yizwi. Ilonazwi lelo silinikiwe. Ukuba bhalwe phansi ukuthi masibe ngcwele ukuba yena osibizileyo ungcwele. Angibizwanga nje ukuthi ngibe igama levangelist cha. Ungathoma ngalo ufaka izivatho lapha inhliziyo yakho yaziwa uNkulunkulu ukuba awumthandi ngokweqiniso. Ninenkani futhi ningonjaba olukhulu. Ngoba yini? Nijike hayi ebandleni lami. Hlala ebandleni lakho ubone ukuthi ke liyokufaka ezulwini. Hlala kulona. Kodwa niphelelise emqondweni munye. Lapha lithi iBhayibheli ke masiphelelise kuphi? Emqondweni munye. Ingakho le ngoma ithi ngizohlala la ngizohlala la ezinyaweni zikaJesu. Ngizohlala la ezinyaweni zikaJesu. Maria wayethanda Maria wayethanda ngizohlala la ezinyaweni zikaJesu. Ngizohlala la ezinyaweni zikaJesu. Maria wayethanda Maria wayethanda. Fana uhlale kuyena ezinyaweni zikaJesu ukuba bhalwe phansi ukuthi ke izulu isihlalo sakhe sobukhosi bese kuthi emhlabeni isenabelo sezinyawo zakhe. So ngabe isikhathi uthandaza ezinyaweni zikaJesu. Glory to God. Hallelujah. Understand kunendoleka umoya. Ungeke uzinikwe uma wemvalo ngavela ezulwini. Uma uzithumile futhi uyabonakala ukuthi uzithumile. Kepha labo nalabo abathunyiwe bayabalizwi linye babe emqondo munye bese bakhuleke enkosini ngomqondo owodwa. Ukukhuleka kwabo nakhona kuba bayakwazi ukuthi ke sibizeke kuphi ebungcweleni. Hallelujah. Lethe iBhayibheli ke masibe ngcwele ukuba lobo sibizileyo ungcwele. Nginika incwadi kaJohane isahluko 6 ukuba ngifuna ukuthi ngiveze lithi iBhayibheli ke lapha kwincwadi kaJohane 7 verse 37. Wathi ngalo suku lokugcina uJesu wasukuma wayesethi ke bonke abomileyo abeze, bonke abomileyo mabeze kimi, bonke abomileyo akeze kimi. Uma uza kuJesu ngenxa yomuntu noma ulandela intombi yakho noma ulandela isoka lakho, kepha ulandela uJesu ulandela abaningi isoka lakho. La kuJesu kuza izinhliziyo eziphukileyo, kuza amasela kuJesu, kuza ababulali kuJesu, kuza izifebe kuJesu, kuza abantu abazitshela bangcono kuJesu, bazozithoba bafunde ukuthi uJesu ufuna abantu abathobekileyo. Ingakho incwadi yokuqala kaPetru sahluko 5, incwadi kaPetru sahluko 5 siwela ku verse 6 liqale likhulume nabasha. Bese likhulume nabasha bese likhuluma nawo wonke umuntu. Lithini ke incwadi yokuqala kaPetru isahluko 5 verse 5. Yes. Ngokunjalo nina dengesayitha thobelani amalungu, hloniphani abantu abadala, kepha nonke izothini isikithi nina nisebancane hloniphani amalunga abantu abadala. Bese lithi nonke, kepha nonke
yembathani ukuthobeka. Masimbathaneni Ukuthobeka. ngeke umkhonze uJesu ungenawo umoya wokuthobeka. Hlezi uphakama ngemali, uphakama ngezimoto, uphakama nge-attitude ebhedayo, uphakama nongahloniphi. Uhlezi uzenza umuntu owazikonke ngenxa yokuthi-ke awukwazi ukuzehlisa. Usathane ubaba wabusa lowo moya lowo wemphakamo. Nithobelane. Thobelanani ngabantwana bakaNkulunkulu. Ngokuba uNkulunkulu umelana nabazidlayo. uNkulunkulu umelana nabantu abaphakameyo. Kepha labo abathobekileyo ubapha umusa. ubapha umusa bese kwenzakalani? Ngalokho-ke sithobeni phansi kwesandla ungaki ukuthobeka. Ngeke uzuthobele mina ngoba mina uzongimaketha mina, uzongithobela uma ungibona bese ungihlonipha ngothando lokuzincengela, bese ngiflathelile bese uvuko wemphakamo yakho. Kepha uma uzithoba ngaphandle kukaNkulunkulu, lawa anamandla azothola indawo enhliziyweni yakho. Wena uzophila impilo efuna uNkulunkulu, hayi umhlengi. Ukuba umhlengi angaphilisa impilo ethandwa nguye, kepha ingakuholeli uNkulunkulu. Balekela uphila impilo efuna umuntu, kepha ingakuholeli uNkulunkulu. Ngokuba abaningi baphila impilo ethandwa ngabantu, kepha ibalahlekisa ibafaka esihogweni. Abantu bayiziboshwa zabanye abantu noma ngenxa yabanye abantu ukuthi ngifuna ukujabulisa ugogo, ngifuna ukujabulisa umkhulu. Yena uNkulunkulu adalayo uthini ngaye? Uthini ngaye? Ngakho sithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu. Sithobeni ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Yedwa oyakuphakamisa. Mina akekho engiyakumphakamisa. Nami ngilwela ukuthi ngifunde ukuthobeka. Akekho engiyakumphakamisa. Mina umsebenzi wami ukushumayela ivangeli. Leli vangeli engilishumayela ukuthi kusinde imphefumulo. Ngokuba ivangeli lifuna abantu abalahlekileyo. Uthini uJohane sahloko 6 sukela ku verse 61. Hamsheshe. Incwadi kaJohane isahluko 6 verse 61. Yes. Kepha uJesu azi phakathi kwakhe ukuthi abafundi bakhe bayakhonona ngalokho. Abantu bayacomplain, balandela indaba zenkolo ngoba nabo befuna imali noma belambile bazothi kuyadliwa. Ingakho befuna ukuze enkonzweni ngoba naku kuthiwa bathenjiswa izinto ezithize. Abakholwa ngoba inhliziyo zabo zifuna ukwenza intando kaNkulunkulu. Ingakho abafundisi bethatha lelo thuba abafuna ukwenza ukhohlakala, abakhohlisa abantu ngenxa yokuba bayabona abantu vele balambele izinto eziphathekayo. So ubufebe nokuthi-ke ugcwale izidakwa nezifebe ngaphakathi ebadleni ngeke kuze kuphele. Ngoba yini? Abantu abafuna ukukhuluma iqiniso. Angikhulumi ukuthi angikela abantu bayizifebe, but ukutshela abantu ukuthi-ke endlini kaNkulunkulu uma uzakhona ulungele, uzolungiswa isimilo sakho. Uzoyekiswa ukuhleba, uzoyekiswa uqamba amanga, uzoyekiswa futhi-ke ukuba yisela. Uzoyekiswa ukuba umbulali. Uzoyekiswa ukuba umthakathi nenyanga. Ngokuba uNkulunkulu ufuna abantu abazokwenza intando yakhe. uNkulunkulu azange asenzele ukuba sizenzele umathanda. Ukuzenzela umathanda siyazikhethela. Ngenxa yokuthi singabantwana bangezwa. Nike. Lokhu kuyalicanula na. Yini lecazula iqiniso? Uma nibona indodana yomuntu. Yes. Yenyukela lapho yayikhona kuqala. Niyakuthini na? uJesu wayezulwini uyakholwa wena. Hayi mina ngikholwa. Kulungile phela. Hlala ungakholwa. Mina ngiyakholwa. Izindaba. Ngiyakholwa ukuba kuthiwa emlomeni wabantu abawufakazi ababili nabathathu baliphelele isigaba. Babengeke abantu bahlangane ngamakhanda bethi asibekele ukuthi uJesu ukhuphuke ezulwini. Bezosuzana. Haleluya. Bamukholwa ngoba nabebona ukuthi-ke ngempela kuJesu khona ukuphila. Glory to God. Balezi zinto onginike leyo ncwadi leyo, incwadi yezenzi isahluko 5. Kusukela ke uverse 31. Ufuna ubavezele ukuthi-ke leli vangeli leshunyayelo kusukela kuverse eqala from verse 18. Hamba-ke bright. Incwadi yezenzi isahluko 5 verse 17. No, isahluko 5 verse 17 qhubeka. Kwase kusuka umpristi omkhulu. Yes. Nabo bonke ababe naye. Bangabehlelo labaSadusi. Yes. Bagcwala umhawu.
babegcwele yini umhawu. so abantu abaningi mokhuluma iqiniso ngoba uJohane uMbhapatisi kwaze kwafika abaFarisi nabaPhristiyan babegcwele umhawu bengaqondi noma kuthiwa batshela lokho mina ngenxa yokuba bengakholwa vele ingakho babehlezi bengakholwa angifuneke lokugcwaluza mina angifuni okay Babamba abapostoli. base bebamba abapostoli Abafaka etilongweni lombuso yaba ingelosi yenkosi. kwase kufika ingilosi kaJesu Yavula iminyango yetilongo ebusuku. Yabakhipha. Yes. Yathi hambani. Imake ngifuna ukuzwa ukuthi ithini ingilosi besibakhipha etilongweni. Ungathi besishumayela ivangeli uthi hayi lento ikhuluma ayikho eBhayibhelini. iBhayibheli likhuluma ngani? Ngawo wonke amazwi okuphila kwalomhlaba. Ithini ke? Hambani Nime kuphi? nikhulume Ethempelini kubantu. Asikhulumi nabantu nezithulu, sikhuluma nabantu, asikhulumi nezilwane. Amazwi onke alokhu kuphila. amazwi onke alokhu kuphila ilawa agcwele la eBhayibhelini. Wathi Kuphila, sebefile. thatha iBhayibheli vula iBhayibheli lakho. Mase ubufuna iBhayibheli lakho kanye ngesonto ngoba naku umfundisi wakhe ethi vula leyo ncwadi akwakholwa. Lithi iBhayibheli ke umuntu ngeke azaphile ngesinkwa kuphela kepha ngawo wonke amazwi akhona kule ncwadi aphuma kuphi emlomeni kaNkulunkulu. Ithi incwadi ke kuJoshua le ncwadi yomthetho mayingasuka emlomeni yakho udlinze ngayo ubusuku nemini uzugcine konke okubhaliwe kule ncwadi. Kepha wena iBhayibheli lakho ulazi msukwana umfundisi wakho ethi vula ivesi ethile bese sikhuluma ngomlando weBhayibheli uyaduka bese uyaqala uyagweleza bese siqhamuke sizokusiza ngalo futhi leli lizwi leli elisindisayo. Ngoba yini asikhuluma ukuhlakanipha kwethu uyena lo wathi ke ngiyakunika amazwi emlomweni ingakhulumi ngoba nakuthanda nina kepha makube amazwi avela kubaba wethu usezulwini. Incwadi yokuqala kuTimotheo 6:3. Yes. Uma kukhona umuntu ofundisa okwahlukileyo. Uma kukhona umuntu ozofundisa imfundiso ephambene Engawalandeli amazwi aphilayo Enkosi yethu uJesu Kristu. Yes. Nesifundiso esiya ngokumesaba uNkulunkulu. Isifundiso esifanele kufundiswa ngokumesaba uNkulunkulu. Asiqhakambisi abantu, asiqhakambisi amagama amabatsha. Sifuna abantu abanhliziyo zabo zilambele ukulunga. Nesifundiso esiya ngokumesaba uNkulunkulu. Yes. Ukhukhumele lo Afuna ukukhuluma iqiniso, ekhuluma imfundiso zakhe ezibhedayo, efundisa izimfundiso zakhe ezumshadi, ugcwele impakathi. Ukhukhumele lo nabantu abakela esikoleni kwabafundisi abuye bazoma ngezifiketi emva kwepulpit bese bephuka imigogoda ngenxa yokuthi ke abakhulumi amazwi okuphila engaqondi lutho akazi lutho uphethwe yini ukumbulazana uphethe ukuba yimbuka akazi lutho uphethe ubumnyama nokuphikisana ngamazwi kwele indaba yempikiswano ongasile okuvela kukho umhawu uvela umona nombango abantu abafundisa ngenkani baze babulala abanye abafundisi ngenxa yokuba bafuna izikhundla bofuna umuthi adlise omunye umuntu bofuna iy'nkabi abulalise omunye umuntu ngenxa yokuthi ufuna ukuhlala esikhundleni sokuba umfundisi noma umbhishophu nokuzindla okubi ukuba kugcwele imidlinzo emibi kubantu abanjalo nokuxabana kwabantu abangaqondi abantu abangenakho ukuqonda babanga ivangeli akuyonto okubanga into yokuthi yambulwe kubantu abasabe umnyameni nokuxabana kwabantu abangqondo yabo yonakele. Yes. Abamukwe iqiniso baphuqiwe iqiniso bona ngesikhathi usuduka wenza izinto ezimbi sogcwalisa umngcolo kusenhlizweni yakho kepha usafaka isivatho noma uphathe iBhayibheli wena usakholwa sogcwele umqondo wokuduka ukuba yini wena okwakho usathane awulaleli izwi likaNkulunkulu. Umntwana olalela izwi likaNkulunkulu akazithobi kuphambi kwamuntu noma phambi komfundisi uzithoba ngaphansi kwezwi lokho kwenzayo uthi ke ngokuNkulunkulu ongidalelayo akafuni lo ngeke kwenza. Kepha uma uzohola noma uhola umfundisi noma usathane wena wenza lokhu uzame ukuthi uzenze muhle phambi kwakhe. Uma nibona indodana yomuntu yenyukela lapho yayikhona kuqala. Yes. Niyakuthini na? Yini obithi manje? Kumoya ophilisayo. eBhayibhelini ephilisayo. Umoya ophilisayo. Umuntu okholwayo uphila ngezwi. Amazwi ongakhulumayo iwona lawa aza kukulonda. Suka kumina. Mina angibobhuti wakhe enkosini ngoba senza intando kababa wokuphi osezulwini. Uthi uJesu akuwona wonke umuntu othi kumina Nkosi Nkosi
oza kubona umbuso kaNkulunkulu kepha yilabo abenza intando kababa wethu osezulwini. Indaba ilokuthi ngabe uyalizwa yini izwi, ngabe liyaphilisa yini noma liyacasula ligadlaye liwele phezu kwakho bese emva kwalokho ujube ufuthe umlomo wakho. Mina ngeke ngoba lona uyasibheka. Mina ngiseza ngena ngoba mina lona akafuni ukukhuluma lento engiyifunayo. Wena ucasula ukuthi iqiniso liyakushisa. Vele liyinkemba. Vele lisande liphahla zamagabade liwumlilo iqiniso liyashisa. Inyama ayinanzuzo ingakho ucasuka ngenyama. Abantu abaningi baholwa yini? Lolu ngikwathi bamabusa inyama. Inyama ayisizi lutho. Sewucasukile wazonda wayithwala into ukuthela uyithwala ngenyama. Abanike incwadi lapha Bright incwadi nike incwadi sahluko 8 eMaroma sahluko 8 verse 5. Abantu abaningi babuswa inyama. Azitshela uhlakaniphile kanti uhlakaniphe ngenyama. Ukuhlakanipha kwakhe kufana nomuntu ozoweleweni. Maniya incwadi kwabaseRoma sahluko 8 verse 5. Yes. Ngokuba abokwenyama abantu basenyameni banako kwenyama. Ingakho ungafuni ukuthethelela, ingakho ungafuni ukuvuma izono zakho, ingakho uthanda imali, ingakho uthakatha, ingakho ubulala. Ngenxa yokuthi ke uthanda unake izinto zasenyameni. Kepha abakamoya, kepha labo abezwa amazwi okulunga obheka umbuze futhi noma sibheke ukuthi eBhayibheli ngabe livuna umlungu noma ngabe livuna umuntu omnyama noma ngabe livuna injiya noma ngabe livuna bani. Ngifuna ukuthi ungitshele wena ukuthi iBhayibheli livuna bani. Mzukwane wena lokuqonda uyakwazi ukuthi sikhuluma into ezwakalayo. Kepha mosazongitshela ukuthi afika nabelungu. Ngifuna lapho khona uzongitshela ukuthi ke mina umlungu ke ngihamba naye. Ngifuna lapho ke mase ungitshelile lokho kuzobe sengikwazi ukuthi hayi ngempela iBhayibheli lafika nabelungu. iBhayibheli alifika nomlungu. Umlungu udalwe njengawe. Futhi uyafa njengawe. Yenza lento leyo. Kepha abakamoya abantu abahamba ngezwi kaNkulunkulu abahamba ngokukholwa nangokungcwele baphila ngezwi. Ngokuba ukunaka kwenyama kungukufa, ubufebe kungukufa, ukuntshontsha kungukufa, ukuzitshela kungukufa, ukuthakatha kungukufa, ukubulala kungukufa, ukusheba kungukufa, ukuntshontsha kungukufa. Yizo lento leyo. Ngokuba ukunaka kwenyama kungukufa. Kepha ukunaka kukamoya, kepha ukwazi izwi likaNkulunkulu eliphile kuwena kungukuphila nokuthula. Yini? Kungukuphila nokuthula. Awubavezele nali iBhayibheli sesivala incwadi yaseGalatiya sahluko 5. Galatiya sahluko 5 kusukela kuverse 15. Ngifuna ukuthi nje bezwe ukuthi yini ukufa. Okusenyameni. Anike incwadi kwabaseGalatiya sahluko 5 verse 15. Yes. Kepha uma nilumana nidlana qaphelani ukuba ningaqedani ukuze ningaqedani. Kepha ngithi kini, kepha nawo ngithi kumina ke hambani ngomoya. Ngomoya. Bathi abantu banjwe kanjani ngomoya? Uyakwazi ukuthi ugibele umoya uhambe ngawe. Cha, awuhambi ngomoya ngokwenyama. Uhamba ngomoya ngokukholwa. Ulandele amazwi aphilileyo ngenhliziyo. Bethu hamba ngomoya, hamba ngawo kumoya. Khona nikufeza izinkanuko zenyama. Ukuze ugweme ukufeza izinkanuko zenyama. Ngokuba inyama ikhanuka ukuphambana nomoya. Ikhanuka izinto eziphambene noNkulunkulu. Kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama. Kepha uNkulunkulu ufuna izinto ezingafunwa inyama, ezingafunwa inyama. Ngokuba lezi zinto ziyamelana. Ngokuba inyama nomoya akuhambisani, kumelene. Ukuze ningenzi lutho. Ukuze wena ungezi ukuzithwala sokuthanda. Izinto sowenza izinto ongaziqondi. Kepha uma uholwa umoya aniphansi komthetho. Anikho ngaphansi komthetho. Kepha imisebenzi yenyama isobala. Hayi le imisebenzi yenyama esobala engukuthi ikuthini? Ubufebe ungaphansi kokuholwa inkanuko yenyama. Ukungcola, ubujabane, ukhebhezisi, ukuteka utshwala, lezo zinto ezenyama. Amanyala abafana abalala nawodwa, namantombazana alala nawodwa, amanyala. Abantu abathwele ngengane zabo, amanyala. Nokukhonza izithombe. Ukukhonza emarobini, uguqa izithombe ozibonayo, Maria, Josefa, Jesu abasesithombeni. Lokho ukukhonza izithombe. Nokuthakatha.
uthakatha uphethe imithi uyongena emzini abantu ngezingcingo ucisha amabhodlela phambi kweminyango ucisha izidabutaba emasangweni umthakathi nobutha. lezo zinto izinto ezenziwa abantu abanenhliziyo ezimbi abaholwa inyama nobutha ungazwani nobusondana nokulwa nodlame njalo abantu bayaxabana babangumsangano bekhathwa usathane umona ukuthi omunye umuntu ephumelele ubona ukuthi wena befanele kuphumelela wena nokuthukuthela nentukuthela ukuthi uma wenakale uma umuntu ebonile wena ungafuni ukuthethelela nokubanga nokuthi nihlezi nibanga izikhundla nokwalana nongafuni ukuzwana nokwahlukana nokubanga kuba khona kokuqhekeka njengoba sibuza ukuthi ubani nothemba kube khona amabandla amangaki nomhawu nomona nokudakwa nokuthanda utshwala nokuxokozela izinto lezo ezingafuni umoya ingcwele nokunjalo elandulela nokunye ukutshela futhi ngakho eselakanatshelwa ngakho njengokuba senganitshela ukuthi abenza okunjalo laba benza zonke lezi zinto abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. ekhulunywa ngefa akhulunywa ngento esuke ibekele umuntu egcineni azoyizuza ngeke uzuyithole lento ekuthiwa ngumbuso kaNkulunkulu ngoba eyifa lalabo abahleli entandweni kaNkulunkulu. Yazi indaba imisebenzi yenyama yakho uyayazi inyama yakho ikhohlakele kanjani uyayazi inyama yakho inenkani kanjani awukholozeli umhlengi ukholozela uNkulunkulu okudalayo ekugcineni uzomaphambi kwakhe ngoba vele lethi iBhayibheli wonke amadolo ayavuka bese kuthi yonke imilomo ivuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi bese kuba inkazimulo kaBaba. Yazi indaba anika incwadi manje lapha ezenzo umoya ophilisayo inyama ayizuzi lutho ungayigqokisa inyama yakho udle ukudla kumnandi uphile endaweni ezibizayo uhambe izindawo ezifiswa abanye abantu kepha egcineni inyama yakho izofa umphefumulo wakho uhambe esifokweni ukuba inyama ayizuzi lutho umoya ophilisayo uma ungenawo umoya wokuphila wena uyaphakathi esifokweni isihogo sakhele bonke abangezwa ongqese abalesikhathi samanje nezazi zalesikhathi samanje konke lokuhlakanipha kwabo kuphela bese bengena ethuneni kuphele sobingelana izimpethu zithi hello welcome sizokwenza njalo baningi uyabazi bagcwele emathuneni lenyama babephakamisa benama-hips benezifaca benamazinyo acobezelayo bedaya izinwele benze izitayela benemali bephakeme lafika usuku lokufa la-shut down yonke le mpakamo le glory to God uyaphatha esokweni uma ungaphenduki ingakho lithi iBhayibheli-ke phendukani yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya wengcwele ngokuba isithembiso isithembiso ngeseli sabantwana benu esabo bonke abakude esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wanezela nangamanye amazwi amaningi umphostoli wabayala wathini zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambene uma ukusindisa ungaqalazi bheka kuJesu phela ungalinga ubheka umakhelwane ngubani osindisayo uwena ngakho iBhayibheli lithi zisindiseni kulesizukulwane uma kuukuthi ubaba wakho ubonile nawe uzobona njengaye uma wenzela yena izinto uma kuukuthi umama wakho ungcolile nawe uzongcola njengaye ngokuba wenzela yena uma kuukuthi ugogo wakho ungcolile nawe nefana naye nzo into eyodwa so belithi iBhayibheli zisindiseni lisho ukuthi wena unembeza wakho wakhiwe uNkulunkulu so mawukhonze uNkulunkulu oza kuJesu oza kuJesu oza kuJesu oza kuJesu oza kuJesu woza Yesu thatha isibambano sakho uthabathe umlandele mhla yonke ukuphila kwakho. Yesu Kristu uyinkosi yilabo abafuna ukubhabhadiswa kunenombolo ebonile ngesikhathi sishumayela ngabe iscreen noma uyizwile ngesikhathi inkonzo iqala uyakusithinta kuyona uNkulunkulu emuhle uyakwenzela umusa uze kuyena ngoba vele usebekile indlela yakhe ukuthi ufuna abantu abazoyihamba so bese sifinyelela kuwena ungene ngaphansi kwamanzi egameni likaJesu Kristu kukho ukuthathana phezulu kwazo zonke lezono zakho
obona ukuthi ngeke zathethelelwa bangangakuthethelela abantu emhlabeni yapho bawazi ezulwini ufuna wena ulungele yena khona beyobona amandla akhe ekhazimodiswa kuwena indlela ukuthi abantu bangabonakala amandla kaJesu bafuna ukuphilisa abantu basezweni asikwazi ukufanisa nezwe sikhululiwe emthethweni wenyama siphila ngegama elinamandla likaJesu Kristu siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi simbonga nje uNkulunkulu isikhulekise bazalwane siphinde sibonane kusasa ekuseni ngo-9 o'clock inkonzo ingo-9 o'clock ekuseni Jesu Kristu uyinkosi simbonga ngalesikhathi siphinde futhi sibonane ngokuzayo uNkulunkulu emuhle evumile amen usifana uNkulunkulu Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla